othize lapho mayibongwe inkosi. Ngiyanemukela wonke umuntu kule nkonzo emva kwenkonzo yethu enkulu yabaholi wamukelekile ngegama likaJesu. Ngimukela wena enyakeni omdala, ngikumukela kunyaka omusha. Unyaka omusha omuhle. Unyaka ophakeme. Unyaka wokuvuna. Manje ungasho ukuthi u-amen omdala, nginikeze u-amen wonyaka omusha. Baba, siyakubonga futhi siyakudumisa ukuthi usigcinile ngalesi sikhathi nangalesi sikhathi kulonyaka omusha. Nkosi, kuwo wonke umusa nako konke ukubonelela nangayo yonke into oyenzile yaba khona kithi, impilo yokuphila, isinkwa sokuphila, noKristu oyikho konke kithi. Siyakhuleka ukuthi kuyo yonke impilo kulonyaka uzodunyiswa, uphakanyiswe, uhlonishwe ngayo yonke indlela nakuyo yonke indawo ngegama likaJesu. Siyakubonga ngoba siyazi usuphendulile. Ngegama likaJesu siyakhuleka. uNkulunkulu akubusise, ungahlala phansi. Siza kuDeuteronomy isahluko 11. Sifunda uvesi 11. Kepha izwe eniya kulo ukulidla liyizwe lezintaba nelezigodi, liphuza amanzi emvula yezulu. Uvesi 12 ubaluleke kakhulu, udwebele. Izwe elinakekelwa nguJehova uNkulunkulu wakho. Izwe elinakekelwa nguJehova uNkulunkulu wakho. Amehlo kaJehova uNkulunkulu wakho akulo njalo. Buka lokhu kusukela ekuqaleni konyaka kuze kube sekupheleni konyaka. Ulahlekelwe u-amen wakho wonyaka omusha. Kusukela ekuqaleni konyaka kuze kube sekupheleni konyaka. Ekuqaleni kuze kube sekupheleni. Isivumelwano noma inkonzo yesivumelwano kule nyanga kaJanuwari. Izintshumayelo zinikezwa ngoJanuwari, kodwa amandla okubonelela kuzoqhubeka kuze kuyophela unyaka. Ubukhona bukaNkulunkulu, amandla kaNkulunkulu azoqhubeka sukela manje kuze kube sekupheleni konyaka. Yini ezoba umphumela walokho uma ngabe isivumelwano noma isibusiso sezivumelwane zehla nsuku zonke, viki neviki, unyaka nonyaka, inyanga nenyanga kuze kuyophela unyaka? Uvesi 21 uthi ukuba zandiswe izinsuku zakho nezinsuku zabantwana benu ezweni uJehova alifungela oyihlo ukubanika lona, njengezinsuku zezulu phezu komhlaba. Njengezinsuku zezulu, akukho ukuswela ezulwini, lapha emhlabeni ngeke uzuswele empilweni yakho. Abukho ubuhlungu ezulwini,
Akukho ukugula ezulwini, akukho ukudumala ezulwini. Angeke kuze kube khona ubuhlungu, angeke kuze kube khona ubudumala, angeke kube khona ukuhlaselwa nguSathane, angeke kuze kube khona ukufohla kukaSathane, ngoba lokho uNkulunkulu asilungiselela kona kulesi sivumelwane ukuthi izinsuku zethu lapha emhlabeni zizofananiswa nezinsuku zasezulwini. KwabaseKolose isahluko 2, KwabaseKolose isahluko 2 uvesi 9, kuye kugcwele konke ukugcwala kukaNkulunkulu kuKristu kugcwele konke. Buka uvesi 10, uvesi 10 uthi nina nigcwalisiwe kuye, nami ngigcwalisiwe kuye, oyinhloko yemibuso yonke namandla. Siyajabulela ukugcwala kwezibusiso zesivumelwane kwiminyaka yakho yonke, yonke iminyaka yami. Ngifuna ukwenza okuthize namhlanje, ngikunikeza ongwaqa bonyaka wonke, izinhlamvu noma ongwaqa bonyaka omuhle ojabulisayo. Yonke into oyibhalayo usebenzisa ongwaqa, lonke igama olibhalayo usebenzisa ongwaqa. Umlando wempilo yakho uzobhalwa kabusha namhlanje, futhi umlando omusha, injabulo entsha, ukujabula okusha, ukugcwaliswa okusha kuzobhalwa ngongwaqa. Kusho ukuthi A, B, C, D. Ngenkathi uthola bonke labo ngwaqa, uthola bonke lezo zakhiwo, siyambonga uNkulunkulu ukujabula ongwaqa bokujabula kulonyaka omusha, ongwaqa bokugcwaliseka, ongwaqa bonyaka ophakamiselwa phezulu, ongwaqa bempilo egcwalisiwe, edunyisiwe, ephakanyiselwe phezulu. Othize ajabule athi amen. U-A, ukucela nokumukela. KuMatewu isahluko 7, ukucela, celani niyakunikwa. uJesu uthi cela, amazulu akulindile ukuba ucele, futhi niyakuphiwa, funani niyakuthola, ngqongqothani khona nizakuvulelwa. Othize athi amen. Uvesi 8, ngokuba yilowo nalowo ocelayo ngitshele uyamukeliswa, wonke umuntu. Ngenkathi uNkulunkulu engiphendula mina, kanjalo nawe uzokuphendula. Naye ofunayo uyafumana, naloyo ongqongqothayo uyavulelwa. U-A, ukucela nokwamukela. U-B, ukukholelwa nokuqonda. Uyacela, uyakholwa, bese uyaqonda. KuMakru isahluko 11, uvesi 22, uJesu waphendula wathi kubo, kholwani nguNkulunkulu. Akenzeki angaphumeleli, kholelwa nguNkulunkulu.
unguye onamandla onke, unamandla onke, unguye okhona yonke indawo, unawe lapho ukhona, noma ngabe ikuphi lapho uyithola ukhona, uyakulalela, ukunikeza izethembiso, kholwa ilezo yithembiso, ukukholelwa nokuqonda. Buka verse 23, uthi, ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo oyakuthi kule ntaba, kulo nyaka, kuyo yonke indawo engiya kuyo, ngizothi kunoma yiphi intaba engiyitholayo, qukuleka kulo nyaka, noma ngabe ikuphi la uhamba khona, noma ngabe yiphi intaba oyibonayo, angeke uze ukhothame phambi kwentaba uqhaqhazele ukhale, yingani kunjena, yingani kuyimi. Ilo nyaka wokuthi ukhulume naleyo ntaba, leyo ntaba izoqukeleka phambi kwempilo yakho ngegama likaJesu. Uthi kuleyo ntaba, qukuleka, qukuleka, uphonseke elwandle, engangabazi enhlizweni yakhe, kepha ekholwa ilelo gama, ekholwa ukuthi lokho akushoyo kuyenzeka, uza kuba nakho, uza kuba, ngizakuba, sizakuba, noma ngabe yini esicelayo. Verse 24 uthi, ngalokho ngithi kini, konke enikukhulekelayo nenikucelayo, kholwani ilelo gama, kholwani ukuthi niyakwamukela, ngiyakwamukela kona. Ukubambelela nokuzala. Uma ngabe iwundlu nomlobokazi behlangana bebambelela, abahlukani, abavumeli ugange lwani na loba bezala lubahlukanise lungene phakathi nendawo. Ukubambelela kuletha ukuzala, ukubambelela nokuzala. Sibheka izenzo isahluko 11 uverse 23, owathi ukuba afike abone umusa kaNkulunkulu, wathokoza, wabona umusa uletha insindiso empilweni zabo, wathokoza, wabona umusa wanele, umusa ubambelele, owenza ukuba bame enkosini, wathokoza, wabayala bonke ukuba banamathele, ukuthi bona banamathele enkosini, ukuthi yena ufuna, uma ngabe umyeni ebambelela kunkosikazi, ufuna ukuba ubambelele njengoba ebambelela enkosini, kuzoba khona izithelo empilweni yakho. KuJohane isahluko 14, kuJohane isahluko 14 uverse 12, ngithi, uthi loyo okholwa yimi, imisebenzi engiyenzayo uyakuyenza nayo, nemisebenzi emikhulu kunalena uyakuyenza, ngoba ngiya kuBaba. Uyazi, kulo nyaka esikuwo uzoba unyaka omkhulu kunomnyaka odlule. uNkulunkulu uthi kuwe, uthi namathela kuye, uyakholwa nguye, uphila kuye, uhlala kuye, futhi ehlala kuwe, ubambelele ngokupheleleyo
uNkulunkulu uthi ukubambelela kwakho kanye naye, ukuxhumana kwakhe kanye naye kuzoletha izithelo ezinkulu kuye. Ngikubona uthokoza futhi ukhazimula kunonyaka odlule, ukunamathela nokuzala. Ukumisa nokuvusela, ukumisa nokuvusela. Ilezi izithelo zesivumelwane asenzayo nathi kuJobe isahluko 22 uverse 28. Uma unquma indaba, sinikeze u-ameni omkhulu. Uyazi, uvumela abantu ukuba bakhulume empilweni yakho, futhi abakhulumi izithembiso zikaNkulunkulu, amandla kaNkulunkulu empilweni yakho, kodwa uma ngabe bekhuluma uthatha amazwi abo njengento emisiwe. Uyazi ukuthi umama uthe, indlela engiphila ngayo, umama uthe uyazisola ukuthi wangizalelani mina, ebese ekhuluma okuthize okubi, bese uthatha lokho njengesinqumo. Akukho gama eliqhamuka kumuntu empilweni yakho lizoba isinqumo. uNkulunkulu uthi abantu bami mabaphume. uFaro wathi cha, ngenze isinqumo ukuthi u-Israyeli anqotshwe, ngiyasiqeda leso sinqumo. Bese ezindaweni oke waba kuzona kunabantu ngesizathu esithize, bathatha inzondo abanayo ngohlanga olukuyo, nenzondo abanayo ngomphakathi okuyo, nenzondo abanayo ngabazali yakho bayidlulisele kuwe, bathi awusiyona indodakazi kabani bani, awusiyona indodana kasibani bani wena. Bese benza isinqumo, ubulokhu uthwele leso sinqumo, uhamba naleso sinqumo. Nqamula leso sinqumo sibe yicucu namhlanje ngegama likaJesu. Igama elokugcina lisemlonyeni wakho, igama lokunqoba, igama lokuphila, impilo egcwalisekisiwe nempilo egcwele. Lelo gama alikho esandleni sezitha zakho, igama lisemlonyeni wakho, ngoba uyakunquma indaba futhi iyakuyenzelwa wena. Ukukhanya kukhanye ezindleleni zakho. Ukunquma nokuvuselwa, ukunqunywa nokuvuselwa. Ukulindela ngenkathi ucela, ukulindela ngenkathi ucela. Fanele ulindele, ube nethemba, ube nokubheka phambili, futhi nokuthemba kwakho kuzoletha ukubonakalisa empilweni yakho. kuJeremiya isahluko 29 ngifunda uverse 11, ngokuba ngiyazi mina imicabango engicabanga ngani. Makabongwe uNkulunkulu, ngithi makabongwe uNkulunkulu. Imicabango kaNkulunkulu mayelana nawe inqamula imicabango yomuntu mayelana nawe. Imicabango kaNkulunkulu onamandla wonke ishabalalisa imicabango kaMphiki Kristu empilweni yakho. Asikhulumi ngabo, asicabangi ngabo futhi, ngoba uNkulunkulu uthi ngiyayazi imicabango enginayo maqondana nawe, usho uJehova, imicabango yokuthula, ukuthula enhlizweni yakho, ukuthula emzini wakho, ukuthula empilweni yakho, hhayi yokubi, ukuba ngikunike isikhathi esizayo, ukuba ngikunike isikhathi esizayo. Ulindele
ngenkathi ucela, buka uvesi 12, bese niyakungibiza niye ukukhuleka kimi, mina ngiyakunizwa. Uvesi 13 uthi, niyakungifuna ningifumane lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. F, ukondla nokuvuselela. KuJobe isahluko 23 sifunda uvesi 10, ngokuba uyayazi indlela yami, esengivivinyile, esengihlolile, ngiyakuphuma njengegolide. Ulahlekelo amen wakho. Uvesi 11, unyawo lwami lunamathele ezinyathelweni zakhe, ngigcinile indlela yakhe angiphambukanga. Uvesi 12, kanjalo angichezukanga emyalweni wezindebe zakhe. Cabanga ngalokhu, hamba kulokhu, mina ngizibekele amazwi akhe kunezimiso zami. Ikuphi ukudla okubalulekile? Ukudla kwasekuseni. Umuntu othize ngaleso sikhathi iBhayibheli lonke lalingakabhalwa, ngisho ukubhalwa, ngisho nengxenye yeBhayibheli yayingakabhalwa, yayingakaqoshwa ngisho naphansi ukuba ilethwe ezandleni zawo wonke umuntu. Kodwa manje sineBhayibheli eligcwele lisesandleni sakho. Uma uJobe ephila namhlanje uzothi, ngiphakamisile izwi lomlomo wakhe, lonke izwi elembuliwe ngaphezu kokudla kwami okubalulekile esikushoyo yilokhu, ukuthi izwi liza ngaphambi kokudla, ngoba izwi lingukudla kukamoya nomphefumulo, nokudla nje kungukudla kwenyama. Ebesethi ngaphandle kweBhayibheli akukho ukudla kwasekuseni. Kufanele ngiqale usuku lwami ngokudla kokamoya nokudla komphefumulo. Akukho Bhayibheli, akukho even ukudla kwasekuseni. Ukudla kwasebusuku, ngaphambi kokuba ngidle ukudla kwasebusuku, fanele ngifunde izwi ngaphambi kokuba ngilale. Uma ngabe unalokho njengengxenye yongwaqa bempilo entsha, kulo nyaka kuzoba unyaka omusha. Sibheka ukupha nokubuyisela imali. Ukupha nokubuyisela noma nokukhumbula. Uyasitshela kuMalaki isahluko 3 uvesi 10 uthi, lethani konke okweshumi endlini yengcebo. Ngiyazi ukuthi uyakwazi lokho, kuthi cabanga ngalokhu. Uma ngabe unqwabelanisa imali zifike phezulu ophahleni, kodwa kungekho bantu abanikela ngempilo yabo, abanikela ngesikhathi sabo, abanikela ngezipho zabo, abanikela ngekhono lwabo, banikela nje kuphela ngemali. Imali ikhona, kodwa abantu ukuba banikele ngesikhathi sabo, banikele ngekhono labo, ukuba basebenzise leyo mali ukuze sakhele uNkulunkulu. Imali ikhona ukuba sithumele abashumayeli, kodwa abantu abanikeze imali, sinikelile
imali fanele futhi unikele indodana yakho ukuba ihambisane naleyo mali, khona indodana yakho izonikeza isikhathi noma inkonzo kuNkulunkulu. Kufanele unikele unkosikazi wakho ukuba akhonze uNkulunkulu. Yazi ukuthi kunemindeni, nkosikazi wami, ngiyayikhonza inkosi, ngivele ngiyahamba yonke indawo, hlala ekhaya wena. Asikwazi ukuthi sonke sinikele enkosini. Uyayizwa ile intshumayelo namhlanje, kuney'ndawo, kunabantu, eh eh ngisho uPetru, ngisho uJohani, ngisho nabafundi abahamba beyothenga ukudla, angeke bakhone ukuthi bafinyelele kuleyo ndaba, kodwa owesifazane wathi, buka owesilisa ongitshele konke engake ngakwenza, ngabe akusiye yini uKristu lona? Sinikela ngemali yethu, noma sinikela ngokweshumi kwemali, siphinde sinikele ngokweshumi kwabantu, siphinde sinikele ngokweshumi kwabashumayeli bethu. Sinabashumayeli abaningi. Uyazi ukuthi ngesinye isikhathi uma ngabe uthatha abashumayeli bethu abenza umsebenzi omuhle, uthi abaye kule ndawo, abaye kulesi sizwe, kunabantu abaphikisana nalo myalo. Umshumayeli akaphikisani nalokho, kodwa ibandla lithi yini bethathe umfundisi wethu kithi bamhambisa kuleyo ndawo entsha, futhi kuleyo ndawo asinawo ngisho namalunga amaningi. Okweshumi kwemali esikunikelayo angeke kuze kube noma kuze kusebenze kangako uma ngabe singanikeli ngokweshumi kwabantu, ukuba bashumayele kubo bonke abantu. Uthi ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo, ukuba kube ngukudla endlini yami. Ningivivinye ngalokhu, usho uJehova Sebawothi, uma ngingayukunivulela amafasitela asezulwini, nginithululele isibusiso, ngidinga u-ameni, kunokwaneleyo. Buka uvesi 11 uthi, ngenxa yenu ngiyakukhuza okudlayo, futhi angeke azachithe isithelo somhlabathi wenu, kanjalo nemivini yenu ayiyikuphutha endle, usho uJehova Sebawothi. Uvesi 12 uthi, zonke izizwe ezingaki? Ngitshele umemeze, izizwe ezingaki? Zonke izizwe ziyakuthi nibusisiwe, ngokuba niyakuba yizwe elithokozisayo, usho uJehova Sebawothi. U-Eshu, ukuvuna nokuqoqa kabusha, ukuvuna nokuqoqa kabusha. Ufuna ukuba sibe ingxenye yesivuno. kuJohani isahluko 4 uvesi 35, ukuvuna nokuqoqa kabusha. Uthi ezinye izimvu enginazo ezingasizo okwalesi sivuno, ningasho nina ukuthi kusasele isikhathi, bese kufika isikhathi sesivuno. Bhekani, ngithi kini, phakamisani amehlo enu nibone, phakamisani amehlo enu, bese nibona, nibuke emasimini
ngenkathi ethi asiphakamiseni amehlo ethi usitshela futhi okufanele sikubheke, ekufanele sikucinge, nekufanele sizibandakanye kukho, singenelele kukho. Uthi bhekani amasimu ngokuba asemhlophe, aselungele ukuvuna. Uvesi 36 uthi ovunayo wamukeliswa umvuzo, abuthe isithelo kube ngukuphila okuphakade, ukuba ohlwanyelayo athokoze kanye novunayo ndawonye, ngokuba kalokhu kunalabo abahlehlile, kulabo abachezukile, kufanele ubanxusele ukuba sibabuyise. KuJohane wokuqala isahluko 5 sifunda uvesi 14. UJohane wokuqala isahluko 5 uverse 14 uthi yilesi isibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyangizwa. Inhliziyo yakho kumele ibe naleso sicelo. Ngesinye isikhathi uyacela umuntu imizuzu 10, imizuzu 15, imizuzu 20, acele. Emva kokucela uyambuza, yini ade uyenza? Bengikhuleka. Yini oyicelile? Ngikhulekile nje. Into ebalekile, into okuyiyona ayikhulekelile, angizange ngicabange ngalokho. Umkhuleko yinto engiyithandayo, yinto esengiyijwayele. Ngokujwayela sengikhulekile. Ufuna ukuthi kube nento ethize oyicelayo, futhi ufuna ukuba ukhumbule khona mangabe umvuzo noma impendulo ifika, uzokwazi ukuthi yebo, makabongwe uNkulunkulu, yilokhu engikucelile. Ungakhuleki nje ngomqondo okhohlwayo, ungakhuleki nje ngomqondo okhohlwayo. Ilesi sibindi esinaso kuye sokuthi uma thina sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Buka uvesi 15, uvesi 13, uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelani, siyazi ukuthi unakho, nginakho, sinakho esikucelileyo, esikucele kuye. Uvesi 16, uma okholwayo ebona umzalwane wakhe ona ngesono esingesiso esokufa. Bazalwane, bashumayeli, nina besifazane, siyababona abantu benza okuthize. Ezinye zezinto abazenzayo asivumelani nazo empilweni zabo, ekuziphatheni kwabo. Bhuti, ngizwile usibanibani wenze lokhuya nalokhuyana. Yebo, akazange asitshele ukuthi sihlebe ngalokho, akazange asitshele ukuthi sikusabalalise kuzo zonke iy'nkundla zokuxhumana. Kufana nokuthi ubulindele ukuthi enze iphutha. Ingane kufana nokuthi ubulungele ukuthi ngimbambe enze iphutha. Awukaqinisekisi ngisho nalokho okushoyo ngaphambi kokuba wazi usuyamemezela, uyakuma kwiy'nkundla zokuxhumana, uyasabalalisa, ubulala lowo mphefumulo. Kodwa uma umuntu ebona umzwalane wakhe ona ngesono esingesiso esokufa,
uyanxusa, uyamkhulekela, awubali yonke into embi njengento engeke yaxolelwa, lonke iphutha njengephutha engeke laxolelwa, sonke isono njengesono esingeke saxolelwa. Kunabantu abenze lokho, ngiyamazi lo mlisa, ngiyamazi lo muntu, ngiyamazi uzenza umzalwane, buka lokhu akwenzile, buka lokhu akwenzile. Uma umzalwane ebona umzalwane wakhe ona ngesono esingesiso esokufa, makacele, uyakumnika ukuphila, ukunika labo abenza isono esingesiso esokufa. Uzonxusa, ngithi uzonxusa, ukunxusa nokubuyisela. UJ, ukwahlulela nokuzindla, ukwahlulela nokuzindla. uNkulunkulu uthi masingahluleli, ungahluleli umakhelwane wakho, ungahluleli indlu yakho, ungahluleli umzalwane wakho, kodwa yehlulela ngokulunga. Bese manje uthi kufanele sizahlulele thina. Buka kwabaseKorinte bokuqala isahluko 11 uverse 31, uthi kepha uma bezahlulela bona, ngiqhuba osukwini, ekupheleni kosuku ngiyahlolisisa izinto engizenzile sukela ekuseni ngivuka kuze kuyofika osukwini lokuba ngilale, ngiyahlulela, ngiyazehlulela, ngibheka iviki, ilokho uNkulunkulu akwenza. Wabheka wonke umsebenzi wakhe, wawubona ukuthi muhle. Fanele ubheke impilo yakho, ubheke izenzo zakho, ubheke ukusebenza kwakho, ubheke uzibandakanya kukho, yonke into oyenziye ekupheleni kosuku, ekupheleni kweviki, bese uyazahlulela wena, bese uyazihlola wena, uzibize wena ngegama, uthi William, uthi bekufanele wenze kangcono laphana, bekufanele ukhulume kangcono, bekufanele umkhuthaze lo muntu, bekufanele umkhumvuse loyo wile. Zikhuluma nawe uma sizehlulela thina, besingayi ukwahlulelwa, sihlulela thina. Sibheka ukheyi, umusa, ngomusa nokwakha kabusha. Ubona othize impilo yakhe iphelile, amaphupho akhe aphelile. Ungwaqa wempilo wonyaka omusha, ungwaqa wempilo ephakeme, ungwaqa wonyaka ovunayo, ukuthi uzoba nomusa, ukuthi uzoba nomusa kuwo wonke umuntu, futhi uzokwakha. Uyasitshela ku-Isaiah isahluko 58 sifunda uverse 8, uthi khona ukukhanya kwakho kuyakuqhamuka njengokusa, nokuphuluka kwakho kuyakuvela masinyane. Uyazi, amen. Uma ngabe uthi amen, usho ukuthi makube njalo empilweni yakho kulonyaka, makube njalo, amen. Sekwenzekile, ngithi sekwenzekile. Ukukhanya kwakho kuyakuqhuma ngokushesha, nokulunga kwakho kuyakuphuma phambi kwakho, nokukhanya kukaNkulunkulu kuzoba semuva kwakho. Uverse 9, khona wena uyakubiza uJehova, uyakusabela, uyakukhala, yena uyakuthi ngilapha. Amazulu azokulalela kulonyaka. Kepha bheka umugomo, uma ususa phakathi kwakho ijoka,
unomusa, uyambona uthize uthwele ijoka, unomusa, uyalisusa lelo joka alithweze. Nokukhomba ngomunwe, uyamuna lo ohlala ekhomba ngomunwe usathane, uyangena kwabanye abantu besebenza umsebenzi kasathane, bemenzela lo msebenzi. Usathane wenze njani? Usola abantu, awulwazi nekhanda ngisho nomsila, awulazi ngisho iqiniso laleyo ndaba, bese ukhomba abantu, ukhomba labo bantu bakaNkulunkulu, nomuntu ophila impilo ayazi ukuthi ilungile ngendlela azi ngayo, nomusa kaNkulunkulu uzosusa lelo joka naloko kukhomba kwabantu nokukhuluma okubi. Buka uverse 10, uverse 10 uthi umnike olambileyo isinkwa sakho. Unomusa, ulambile, angeke uzubuze ukuthi ulambeleni. Yingani elambile? Ngabe uyakwenzani okufanele? Ngabe uyasebenza yini? Sonke uma ngabe sisebenza, yena usukelele. Uma ngabe ucabanga kanjalo, uzama ukwenza izizathu yingani abantu behlwempu, yingani abantu belambile, angeke uzube nomusa. Kodwa ingenkathi uphendula itafula, ngabe yimina engijena, ngabe nami ngijena, kodwa uNkulunkulu ungibusisile. Hhayi ngoba kunezinto ezinkulu engizenzile, kodwa ngomusa wakhe nesihe sakhe, lokhu uNkulunkulu angibonelele ngakho, nginikela kuye ukuba ngimsize, nginelise loyo ohlwempu. Nokukhanya kwakho kuya kuphuma ebumnyameni, nokuhla kwakho kube njengemini. Uverse 11 uyasitshela uthi noJehova uyakukuhola njalo, asuthise umphefumulo wakho ezindaweni ezomileyo, aqinise amathambo akho. Uyakuba njengensimu eniselwayo, amen, nanjengomthombo wamanzi, omanzi awo angaphuthi, amen. Amanzi ami angeke aphuthe, umfula angeke uze wome. U-L, ukuthanda nokuhlanganisa kabusha, ukuthanda nokuhlanganisa. Ubheka impilo yakho uthi ngabe ukhona yini umuntu othize emhlabeni engingafuni ukukhombisa uthando kuye? Ngabe ngiyafana noKristu, ngithanda wonke umuntu, wabathanda bonke, wabaphulukisa bonke, wabathamba bonke, wabeseshumayela kubo bonke, wabathanda, wakhuluma nabo, ngisho nabantu abathi ngingumSamariya wena ungumJuda. Awazi yini ngokwenkolo emiphakathi kwethu? Asikhulumisani. Yingani ungicela amanzi, noma ucela inkomishi yamanzi, ngisho nabantu abangathokozi uma ukhuluma nabo, kodwa ngoba uKristu uphila ngaphakathi kuwe, nothando lukaKristu luphila ngaphakathi kuwe, uzokhuluma nabo. Uma ngabe ubuwazi futhi ububonile ebengizakwenza, bengiza kunika amanzi okuphila, ngoba uzalana uzokha amanzi. Uma ngabe ubungangibuza, bengiyakukunikeza amanzi ungeke uphinde wonywe futhi. Lo mlisa akazange aqonde lokho uKristu ayekusho, wathi hhayi, ngeke ngize ngikhulume nabo, abaqondi amazwi ami, abaqondi isikhulumo sami. uNkulunkulu wabathanda, waphinde wakhuluma futhi, wabakhuluma nabo, waze owesifazane wathi nginikize lamanzi.
khona ngeke ngize ngisabuya ukuba ngizokha amanzi futhi lana, ngoba uthe amanzi azofana nomthombo ngaphakathi kimi, azolo ephophoma elokhu ephophoma kulo nyaka, amanzi okuphila azolo ephophoma empilweni yakho. NoJesu wathi nginikeze la manzi, wathi uJesu, uyazi yini impilo yakho yimbi futhi ingcolile, ukuthi ngaphambi kuba ngunikeze lamanzi, uyazi ukuthi lamanzi awafiki afikele izifebe, cha, awafikele abadayisa ngomzimba. Uyazi uma usebenzisa amagama athize uma ngabe lo wesifazane engekho noma ekhona, uma ngabe igama elinqamulayo negama elibulalayo, akusilo uthando lolo. Kodwa uJesu wathi, wena sifazane, hamba uyobiza umyeni wakho, hamba uyobiza umyeni wakho. uJesu wayefuna ukudlulisa umlayezo othize, wayefuna ukudlulisa ngothando. Uyayazi indaba uNkulunkulu ufuna kulo nyaka, noma ngabe ubani esikhuluma nayo, noma ngani esixoxisana nayo, noma bekhona noma bengekho, siyabathanda futhi siyabahlanganisa. Sibheka ku-Efesu isahluko 4 uvesi 2, ngokuthobeka konke nobumnene, ngokubheka kade, nokubekezelana ngothando. Ngokubekezelelana ngothando. Buka uvesi 3, nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Buka uvesi 15, kepha sikhulume iqiniso ngothando, sikhulume iqiniso ngothando, sikhulele ngakho konke kuye oyinhloko, uKristu. Ngisho naye uKristu ukuzindla nokukhumbula. Ukuzindla nokukhumbula akusiko esikuzwayo okwenza unyaka ube muhle, uphakame, sivune, kodwa ilokhu esigcinayo enhlizweni zethu, kulokhu esikuzwile. Yingakho kufanele sizindle futhi sikhumbule. kumaHubo isahluko 143 uvesi 5, amaHubo 143 uvesi 5, ngiyakhumbula izinsuku zasendulo, zindla ngazo zonke izinto, ngemisebenzi yakho yonke, ngicabange ngezenzo zezandla zakho. Ingenkathi ubuyisa lelo zwi, ucabanga ngalelo zwi, awuzi nje enkonzweni bese uya ekhaya, bese uyakhohlwa, bese uyabuya ngesonto elilandayo, ubese uyakhohlwa, uphinde ubuye futhi ngesinye isikhathi senkonzo, ulokhu uzwa bese ukhohlwa, uzwa bese uyakhohlwa, uyazindla bese uyakhumbula. uvesi 10, ngifundise ukwenza intando yakho. Uyazindla, uyakhumbula, bese uyenza, utshela uNkulunkulu, ngalesa sikhathi ngizile ukuba ngizozwa, ngiyabhala phansi bese kuyaphela lapho, kodwa manje ngifundise ukuba ngenze intando yakho, ngokuba wena unguNkulunkulu wami. Umoya wami omuhle mawungihole emhlabathini olelezileyo. Izinto ezikhalimuzimulayo kulo nyaka, ukuxhumana nokubuyisana, ukuxhumana kanjalo nokuqoba. Angeke ukwazi ukwenza wedwa, cabanga ngalokho. Izingubo zigqokile, angeke ubungake waze wathola kukhona abalethe intambo abayisuse emasimini bayiletha lapho okwakhiwa khona, bahlela yonke into, bayifaka umbala,
base bahamba lapho abaphica khona, bakuphica lokho ukuze kube yingubo lena oyigqokile. Akwangaphela lapho, wasuthenga leyo ngubo oyigqokile, kwakufanele bayithuthe leyo ngubo bayisuse esitolo ukuze ifike lapho izothengwa khona. Emva kwalokho uyabona ukuthi kunezandla eziningi ezikhiqiza ishethi elilodwa. Isicathulo osigqokile, izandla eziningi ezidlula kusona ngaphambi kokuba kube isicathulo osigqokile. Ukudla esikudlayo, othize utshalile, othize wavuna, omunye waletha wakususa eplazini wakuletha emakethe, othize fanele athole lokho akudayisele wena, bese othize eyakupheka, bese othize kuletha kuwe. Uyabona abantu abaningi, ukuxhumana into enjalo nasempilweni yethu, impumelelo esinayo, ukuphakama esinakho, kanjalo nokugcwaliseka kobizo lwempilo yakho. Kunabanye abantu abaningi okufane babe khona kanye nawe, ukuxhumana kanjalo nokunqoba. KuSamuweli wesibili isahluko 10 uvesi 11 wathi, uma ama-Aramu engahlula uyakungisiza, kepha uyakungisiza, ukuxhumana, ukusebenzisana. Kepha uma abantwana bakwa-Amoni bekwahlula, ngiyakufika ngikusize wena, sizosebenzisana ndawonye. Amen. Kodwa uyazini, uma ngabe sisebenzisana nabanye abantu, asibheki izinto ezisehlukanisayo, kodwa sibheka izinto ezisenza ukuba sisebenzisane. Buka lowo mlimi owahambile wayotshala imbewu, buka loyo ophekayo, loyo ngumpheki laphana eThilomu, buka indlela agqoka ngayo, oseplazini naloyo ophekayo kuhluke kakhulu ukugqoka kwayo. Ulwazi laloyo otshalayo nolwazi laloyo ophekayo, opheka ukudla kuhluke kakhulu. Nokuqeqeshwa kwabo lapho beqhamuka khona kuhluke kakhulu, ngisho nobulili babo buhlukile. Omunye otshalayo engaba owesilisa, bese kuba loyo ophekayo angaba owesifazane. Uyazi ukuthi ngesinye isikhathi uma ngabe ungaqondi ukusebenzisana, uthi abantu abafana nalawo abagqoka okuhlukile kunalokho esikugqokayo, abantu iloyo wesifazane, ungabiza yini owesifazane ukuba azokhuluma nathi lana? Kungani? Yebo, sizokwenza lokho. Qhubeka ubheke, ngithi qhubeka ubheke. Awuzange uphendula, ngithi qhubeka ubheke. Abesifazane bayacula, nabesifazane bayakhuleka. Awuzange uthi amen kulokho. Abesifazane bayakhuleka, nabesifazane bayashumayela. Ngithi abesifazane bayashumayela. Futhi uyazi, uma ngabe uqonda ukuthi uma ngabe sisebenzisana ndawonye, lokhu engikwazi ukukwenza mhlawumpe akakwazi ukukwenza, lokhu akwazi ukukwenza mhlawumpe angikwazi ukukwenza. Uyaqonda yini lana sinekwaya labantwana, sinekwaya labantu abasha, sinekwaya lasekhempasi, sinekwaya labadala, sinekwaya lalabo abasebenzayo. Sinabo bonke, noma sinalo lonke leli kwaya, kodwa namhlanje siyasebenzisana ndawonye. Ngisho nomculi wethu wase-Australia, bekukuhle yini lokho? Ngithi ngabe lokho bekukuhle yini? Unezinto ezikuvimbayo esandleni sakho, awukwazi ukushaya ehlombe. Mayibongwe iNkosi.
Mhlampe uyamangala ukuthi emva ukuba sidlule kuyo yonke into sivame ukuyenza ngaqhubeka ngahlala phansi. Sukuma mfundisi, hhayi, ngifuna ukuba nami ngivuselelwe abanye abakhulumayo. Kanjalo basukumile, kungaba indlela ehlukile, kungaba ukukhuluma okwehlukile, kungaba indlela ehlukile yokwethula, kodwa siyasebenzisana ndawonye. Akukho umuntu oyedwa, akukho ibandla elilodwa, akukho ibandla elilodwa elingagcwalisa noma elingenza umyalelo wonke. Kuzodinga ibandla lonke ukuba sihambise izwi, sithumele izwi, lelo zwi kuyizwe lonke. Nginikeze u-ameni omkhulu. Mhlampe uyamangala ukuthi namhlanje ekuseni ngenkathi siqala, umuntu obehola inkonzo namhlanje, bonke abaholi bethu benkonzo bakhona, nabafundisi bethu bakhona lana, abantu abanogcobo bebekhona, kodwa saletha umshumayeli noma umholi wethu webandla osisizayo ukuba abheke i-G_C_K ngokwezwe lonke. Sathi ngoba ubekhona kwinkonzo yethu yabantu abasha, sizovumela yena ukuba asiphathele inkonzo namhlanje. Ngibonile futhi lokho ukuthi bekukuhle kakhulu, bekukuhle yini nakuwe. Lokho ukusebenzisana kanjalo nohlolisise imbhalo namhlanje ekuseni, sinabo abantu futhi bese simbekile ngisho nomuntu obezofundisa namhlanje ukuhlola kwemibhalo, kodwa samtshela loyo obekufanele afunde. Sathi sihlale sinjalo, sindawone njalo, saletha umholi wethu webandla e-Angola ukuba azofundisa ukuhlolwa kwemibhalo. Bekukuhle yini lokho phambi kwamehlo akho? Ngabe ufundise imfundiso yamanga na? Lokhu engikwenzayo, sinekhulu labantu abangakwenza. Ngenxa yalokho siyasebenzisana ndawonye. Ngithi siyasebenzisana ndawonye nabashumayeli bethu, nabaphumayo bayashumayela. Kuzoba nokukhulu ukusebenzisana ngegama likaJesu. Ukulalela nokuphindaphindwa kabili. Ukulalela nokuphindaphindwa kabili, okusho ukuthi uma ungibona ngenkathi ngiya phezulu kuzoba kanjalo, ngoba wayicela ukuba abusiswe ngokuphindaphindiwe. Baqhubeka belo bekhuluma, kwaqhamuka izinqola ziqhamuka ezulwini zathatha u-Elisha, wathi, baba, wambona, walalela. Ukulalela kuzophindaphinda izibusiso zikaNkulunkulu phezu kweyakho impilo ngegama likaJesu. KwaMakhosi yesibili isahluko 2. Lalela, ulalela indlela uNkulunkulu ayifunayo. Uma ngabe intshumayelo ifika kuwena, kunendlela eyodwa okufanele uyenze, ukuba ulalele, ukuba ulalele. Uma ngabe ufisa ukufinyelela ezulwini, uma ngabe ufinyelela lapha ezulwini, kunento eyodwa okufanele uyenze. Akufanele ubuze ukuthi kungani, ukufanele ukuba ubeke intshumayelo eceleni, kodwa kunento eyodwa okufanele uyenze, ukuba ulalele, ukuba ulalele, ukuba ulalele. Iyona ndlela kaNkulunkulu. Uma ngabe intshumayelo ifika kuwena, akusiko nje kuphela ukuba ubuke intshumayelo, ucwaninge intshumayelo, uyisunduzele eceleni intshumayelo, kodwa yinto eyodwa ukubani uyenze, ukuba ulalele. Ukulalela
nokuphindaphindwa kabili. Amakhosi esibili isahluko 2 sifunda uvesi 9, kwathi sebewelile ukuthi u-Elaya wathi ku-Elisha, cela engiyakukwenzela khona ngingakasuswa kuwe. Wathi u-Elisha, makuphindwe kabili umoya wakho phezu kwami. Wakuthola nawe uzokuthola. Uphi ukulandela ngaphandle kokuzisola. Ukulandela ngaphandle kokuzisola. Abahluleli isahluko 8 uvesi 4. Kubahluleli isahluko 8 uvesi 4. uGidiyoni wafika eJordani wawela yena namadodana angama300 aye naye, eyethile esaxosha nokho, eyethile kodwa esaxosha nokho. Ukuthi uyaxosha ulokhu uxosha, noma uyalandelela ulandelela, ungazisoli, ungaphelelwa amandla. Awusho ukuthi hhayi sekwanele manje ngikhathele, angeke uze ukhathale. Ukufaneleka ngaphandle kokuhoxa. Ukuhoxa ukuthi ubuyele emuva, kodwa ukufaneleka ukuthi wena ufaneleke ukuze ulo uqhubekela phezulu, ungehleli phansi. Angeke uzuhoxe, uzoqhubekela phambili ngegama likaJesu. Ku-Isaya isahluko 40 ngifunda uvesi 31 uthi, kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla. Labo abamethembayo uJehova bayawathola amandla, bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali, bayahamba bengapheli amandla. Ukugijima ngaphandle kokuzisola. Ukugijima ngaphandle kokuzisola. Ngenkathi ugijima umjaho obekelwe phambi kwakho, awucabangi ukuthi usibanibani akekho kanye nami, usibanibani akagijimi eceleni kwami, bangishiye ngedwa. Ufuna ukugijima kunokuba bangisize, kunokuba bangikhuthaze, ukuze baphuthumise iy'nyawo zakho, bahleli laphana, bangaze bakuhleke, mbuke ulokhu egijima, akazi ukuthi asivumelani naye. Ngenxa yalokho abantu abaningi bayayeka ukugijima bese beqala bezisola. Angeke uzisole, ukhethile lokho okuhle, akukho muntu ozokuthatha lokho phambi kwakho. uMartha angakhonona ngoMaria, angasunduzela ngisho lokho khonona kuNkulunkulu, athi, yingani uMaria elaphana, babize igama lakho, qhubeka ugijima, ungayikhathazi, uNkulunkulu uzokuvikela. uMartha, Martha, ugcwele izinto eziningi kodwa iyodwa into ebalekile, futhi ileyo nto uMaria ayikhethileyo engeke izithathwe phambi kobuso bakhe. Ukugijima ngaphandle kokuzisola. KumaHebheri isahluko 12 uvesi 1, kalokhu-ke nathi lokhu sinefu elingaka lawofakazi elisehaqile, masilahle konke okusisindayo nesono esithandela kangaka kithi,
Masigijime ngokubekezela kulokho kuncintisana esikubekelweyo. Verse 2, sibhekile kuJesu, umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu, owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano, engalinaki ihlazo, wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. U-S, ukuma ngaphandle kokucabanga kabusha. Uyama ume noKristu, uyama ume kuKristu, uyama ume ngomusa uKristu awehlisele empilweni yakho, futhi uyama ngaphandle kokucabanga kabusha. Ngabe ngiqhubeke ngime ngaphandle kokucabanga kabusha. Bengicabanga ukuthi wonke umuntu uzongishayela ihlombe ngoba ngicabanga ukuthi ngenza into enhle kakhulu, wonke umuntu angabe uyayenza. Kodwa kunalokho ukuba bangisize, kunokuba bangikhuthaze, kunokuba bangikhuthaze bakwenze ukuthi wenze okukhulu, bakubukela phansi, bakukhuluma kabi, uzwa futhi nezinto ezithize ezingasilo iqiniso ngawe, futhi kwenza umuntu acabange kabusha. Ngabe kufanele ngiqhubeke? Uzoqhubekela phambili. Ngithi uzoqhubekela phambili. uMose wama, uKora noDathan no-Abiram bambiza ngamagama, kodwa akazange acabange kabusha. Ngabe ngiqhubeke noma ngingaqhubeki? uMiriam no-Aroni babethola iphutha elikhulu, umuntu omkhulu, kodwa washada unkosikazi wase-Ethiopia. Wayengazi uMose ukuthi uyogcina umholi wabantwana bakase-Israyeli. Wayelena ehlane, kwakufanele ashade, wabe seyashada. Useshadile, yini ofuna ukuba yenze? Ubizo likaNkulunkulu lafika kuye, no-Aroni noMariam bahleba ngaye, bakhuluma ngaye, bemhleba ngemuva kwakhe, kodwa uMose waqhubeka wama ngaphandle kokuba acabange kabusha. uNkulunkulu ukubizile, isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakho. Ulokhu umile, uzoba nomusa omningi wokuthi ume futhi. Ukukhathala kungafika, ngeke uze uphindele emuva, ngoba ukuma kwakho ngaphandle kokucabanga kwabase-Efesu isahluko 6 uverse 14, yimani izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso, futhi nifakile isivikelo sesifuba sokulunga. Uverse 15 uthi izinyawo gqokisiwe ukulungela kukho ukushumayela ivangeli lokuthula. Uverse 16, kukho konke nithathe isihlangu sokukholwa eneyakuba namandla okucima ngaso yonke imicibisholo evuthayo yomubi. Uverse 17 uthi namukele futhi isigqoko sensindiso nenkemba kamoya eyizwi likaNkulunkulu. Uthi ukwethemba ngaphandle kokuhoxa. Awutsheli uSathane ngiyaxolisa, awutsheli abantu basekhaya ngiyazisola, uyaqhubeka uyathemba uNkulunkulu. Awutsheli isitha sithi angikuvumeli lokho, guquka. Awusho uthi ngiyaxolisa Nebukadnezi, awusho uthi ngiyaxolisa kulabo amalunga kaSathane, yisho uthi amen. uDaniel isahluko 3, uyaqhubeka wethembe uNkulunkulu. Verse 15, manje uma nilungele ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwecilongo negekle nehabhu nomqangala nogubhu
nengemfu, nazo zonke izinhlobo zobuzebethwa, niwe phansi nikhuleke esithombeni engisenzileyo kuhle. Kepha u- uma ngabe senza lokho angeke kube kuhle. Ingenkathi sizwa umculo wasezulwini osenza ukuba sidumise uNkulunkulu kuphela okufanele akhonzwe, ilapho ebese wathi, kepha uma ningakhuleki niyakuphonswa ngasona leso sikhathi phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngubani lowo Nkulunkulu oyakunikhulula ezandleni zami na? Uvesi 16 uyasitshela oShadrach, noMeshach, no-Abednego, labo ngobhuti bami. Ngithi laba obhuti bami, uShadrach, uMeshaki, no-Abednego, bangozakwethu. Ngitshele mangabe unesiqiniseko salokho, baphendula bathi enkosini, Nebukadnezar, thina asidingi, asinakungabaza ukukuphendula kule ndaba. Uvesi 17, uma kunjalo uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo, uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. Manje buwazi ukuthi fanele kube khona u-amen. Buka lapho ukusekela ngaphandle kokuhoxa. Ukusekela ngaphandle kokuhoxa. kuTimothewu wesibili, bambisisa lelo zwi olizwile maqondana nami ekukholweni nothando olukuKristu Jesu. Uvesi 14, okuhle okubekiwe kuwe ukulonde ngoMoya oNgcwele ohlala kithi. Ukuvakashela ngaphandle kokusola. Uvakashela abagulayo, awubasoli. Uyabavakashela ngaphandle kokubasola. Uvakashela abahlwempi, uhamba nokudla esandleni sakho, uhamba nokuthize ozobashiya nakho ngaphandle kokubasola, ngaphandle kokubabukela phansi. Ukuvakashela ngaphandle kokusola. kuJakobe 1, uvesi 27. Ukukhonza okumhlophe okungenabala phambi kukaNkulunkulu uBaba yilokhu: ukuhambela izintandane nabamfelokazi osizini labo, nokuzigcina kungabi yicala lokwezwe. Ukuqapha ngokumelana nokubuyela emuva. Ukuqapha nokumelana nokubuyela emuva. Uthando maluthayiselwe, umsebenzi omuhle mawuthayiselwe, umsebenzi ojabulayo mawuthayiselwe. Ungaphindeli emuva, ungabuyeli emuva. uMateyu 26, uvesi 41 uthi, ukuba ningangeni esilingweni. Umoya uyavuma, kepha inyama ibuthakathaka, angeke uzubuyele emuva. U-Acts, ukuphumelela
nokuvuselela. KwabaseKorinte bokuqala isahluko 12 ukuphumelela. Kodwa langazelelani kakhulu isipho esihle kakhulu. Indlela iyona eyinhle kakhulu. Ungalandeli nje kuphela indlela ejwayelekile, lokho akuhle kuwena. Ungalandeli kuphela indlela esihanjiwe, akukuhle ngokuphelele lokho kuwe. Ungalandeli uquqaba, kufanele uhluke. Kodwa ngiyakukhombisa indlela ehlukile. Isahluko 14 uverse 12, isahluko 14 uverse 12. Ngokunjalo nani lokhu nishisekele iziphiwo zomoya, funani ukuba nibe nazo kakhulu ukuze kwakheke ibandla. Why? Ukuzithoba nokuxhumanisa kabusha. Ukuzithoba noma ukubambelela nokuxhumanisa kabusha. Uma ngabe ubukade nabantu unanye nebandla senixhumene ngokuphelele, bese kuba khona okwenzalayo obekungafanele kwenzeke, okuzovivinya ukuqina kwakho, kwenzeke okuthize obekuzovivinya ukuphokophela kwakho, bese uthatha leyo nto eyenzekile, uvumele leyo nto ukuba ikuhlukanise nabantu bakhe, uNkulunkulu akuxhumanise nabo, ngoba awuzimisele ukuba ubambelele ukuba uhlukane nomqondo wakho, uhlukane nelokhu okufunayo. Bambelela. Ingani izingozi zenzeka? Umshayeli uhamba ngale ndlela, naloyo futhi uyeza ohamba ngakulo hlangothi, ohamba kwinhlangothi yalo uthi ngisendaweni efanele, nalo ilona osemgudwini ongafanele. Angeke ngize ngiqhele, angeke ngize ngimthobele. Naloyo uthi bheka lona wesilisa akangazi kahle ukuthi uma ngabe ngilandela indlela, ngiyayilandela leyo ndlela, noma ngabe bathini, bathi nginephutha, ngizophokophela, kuzoba khona ukushayisana, ungaze ugcine ufile, ungaze ugcina uzilimazile, ungaletha ukulimala okungunaphakade empilweni yakho. Kodwa yini esikwenzayo? Siyathoba. Ngikutshelile ngaphambilini, uJohn Wesley wayehamba ngehhashi, nomunye owayengathandi intshumayelo yaseWesley wayengumshumayeli ehamba nganye indlela. UJohn Wesley wayehamba endleleni efanele, lo omunye umlisa ehamba endleleni engafanele. Ngenkathi besemahhashini abo behamba besondelana, lo mlisa wamemeza wathi, angikhothameli isiwula, ebiza uJohn Wesley ngesiwula. Uthi ngihlale ngithobela, uthi angithobeli isiwula, kodwa mina ngiyasithobela isiwula, wena oyisiwula. Ngisho nalabo abashumayela ivangeli lobungcwele banokuzihlonipha. uJohn Wesley wasuka eceleni oyisiwula, waqhubeka waba nendlela yabo. Lo yisiwula uhlale enendlela yabo, kodwa asizwa lutho ngabo empilweni yabo. Wayibani igama lalomunye umlisa? Angimazi, kodwa ubani igama lomnqobi wethu uJohn Wesley. Kodwa ngoba wenze njani na? Wathoba. Ukuthoba nokunxusa. kuJakobe isahluko 4 verse 7 uthi, ngakho thobelani uNkulunkulu, kepha nimelane noSathane, khona eyakunibalekela. Uyakungitshele
ngitshele ngokumemeza uyakunibalekela. Abantu abaningi engibaziyo bayambalekela uSathane. Abantu abaningi engibaziyo bacabanga ukuthi angeke baphikisane noSathane, bayambalekela uSathane, kodwa abantu abanamathela uNkulunkulu, abathobela uNkulunkulu, nimelane noSathane, yena uyakunibalekela. Siyamtshela, thatha imithwalo yakho uhambe. Uzethi iZiyoni lingena kabusha futhi lithola kabusha. Utshela umqondo wakho ukuthi kulo nyaka angeke uze ungene ngaphandle kokuba uphakamise uNkulunkulu waseSiyoni. KumaHubo 84 baqhubeka emandleni baze babonakala phambi kukaNkulunkulu eSiyoni. Kulo nyaka uzoqhubeka emandleni. Lona uSiyoni uzongena uphinde ungene uzothola indawo yakho eSiyoni. NoNkulunkulu uyakwethembisa kulo nyaka ngenkathi ungena kabusha, uthola kabusha, uzoqhubeka emandleni. KumaHubo isahluko 87 ngifunda uvesi 2, 87 verse 2. UJehova uyawathanda amasango aseSiyoni kunazo zonke izindlu zikaJakobe. UJehova uyawathanda amasango aseSiyoni kunazo zonke izindlu zikaJakobe. Izindlu zikaJakobe zinhle, kodwa uNkulunkulu uthanda iSiyoni. Lapho akhonzwa khona, lapho ahlonishwa khona, lapho izwi lakhe lishunyayelwa khona, uNkulunkulu uthanda le ndawo kakhulu ngaphezu kwayo yonke indlu esiqhamuka kuyona. Ukuza lapha, ukuza lana endlini kaNkulunkulu, uma ngabe kufika isikhathi sokuba uze lana, uNkulunkulu uyathanda amasango aseSiyoni ngaphezu kwazo zonke izindlu zikaJakobe. Futhi uyasitshela kuvesi 5, uvesi 5 uthi, kuyakuthiwa ngeSiyoni, yilo nalo wazalelwa khona, naye ophezu konke uyaliqinisa. UJehova uyakuqinisa. Manje unongwaqa bonyaka othokozile omusha, unongwaqa bonyaka omkhulu ophakeme. Manje unongwaqa bonyaka wokuvuna. Kulo nyaka kuzoba unyaka ohlukile. Nayo yonke into embi eyenzekile enyakeni odlule, konke kuhlanziwe empilweni yakho ngegama likaJesu. Isibusiso, ubuhle, injabulo, ukuchichima empilweni yakho kulo nyaka ngegama likaJesu. Uzocela umukele, uzokhola futhi uqonde, uzobambelela futhi uzothela, uzonquma futhi kwenzeke empilweni yakho ngegama likaJesu. Sukuma manje ukhuleke umkhuleko ongakaze wawukhuleka. Khuleka ukuthi lo nyaka kuzoba lo nyaka wokugcwaliseka kuyo yonke impilo yakho. Khuluma noNkulunkulu, uNkulunkulu uyawuzwa umkhuleko wakho.